Yaba mfowethu, niyaphila sanibona. Yazi le nkulumo ethi uNkulunkulu akakuphi konke uwumuntu. Vele uNkulunkulu wasinikeza konke. Uyayikhethela wena ukuthi ufuna ukuthatha ini, ushiye ini. You understand? Why kuthiwa abantu abafundile badoma? Umuntu okade bright esikoleni, thola umuntu usebenza kahle, unesi, udokotela, mara akakwazi ukubeka isitini. Uyivila lowo muntu. No, akasivila. Amandla akhe asengqondweni. You understand? Lo dom owayedoma esikoleni akazi lutho, ufika late esikoleni, isikole nje akasithandi, uphuma early, ufika late. Lowo muntu loyo akagxilile ngapha kakhulu ngokwey'balo. Ugxile ekusebenzeni straight ngokwezandla zakhe because mebaleka esikoleni engayile esikoleni uyosebenza ekhaya. You understand? Okanye uyoganga. Loyo muntu loyo ibona abantu aba-creative, abantu abakwazi ukusungula something ibe khona emhlabeni bese kuba nabantu abayikhophayo leyo nto. You understand? So umuntu ongayile esikoleni bafowethu, okwakhe kuyashesha ukubonakala because uthembele kuye. Uzokutshela ukuthi ubisi lwenkomo, ubisi olumhlophe, i-fresh milk ifumaneka enkomeni. You understand? Ipapa, uphuthu, impuphu uyithole ensimini ngokusebenza, ngokulima. Ofundile akanaso isikhathi sokulima because uhlezi esikoleni. Uzokutshela ukuthi ubisi oluthola e-Shoprite, i-Ultramel uzoyithola eLiqua or somewhere else, Pick n Pay. You understand? Lo ngayile esikoleni uzokutshena ukuthi no, thina ibhanana silazi esihlahleni, inaji silazi esihlahleni. Siyazi lento ukuthi iyadayisa lento le. Abantu abahlala emakhaya bayazi lento ukuthi omango abawu-3 sibathenga 440 la e-Free Street eGoli. Abayazi yonke leyo nto, bazi ukuthi udlulukha nje esihlahleni. You understand? Uma ungamtshela ukuthi siyalebhaya lapha ama-fruits eGoli, siwalebhaya 12 months, ya uphiwa nesiliphu, yeyi kunzima, yeyi bafowethu, yeyi kubi, kubi. Ya understand? Thina sihlakaniphile, siyile esikoleni sabona ukuthi impilo isifanele emakhaya, sakhuphuka seze eGoli, sidoma kakhulu, sazobulawa iy'ngqondo. Umuntu osemakhaya uzokutshela ukuthi isivakashi masihambile siyaphiwa ukudla nendawo yokulala. La eGoli ayikho yonke leyo nto. Umuntu uma ecela indawo yokulala ufuna ukukudlwengula, ufuna ukukubulala because ucabanga izinto ezi-serious. You understand? Umuntu wasemakhaya akanayo i-pride yokuyocela. You understand? Ukuthi impilo ihamba kanjani. Ngala kunempilo, nangapha kunempilo, uyayikhethela. Ebugebengwini kunempilo, ngapha futhi esontweni khona impilo. You understand? So uyazikhethela wena ukuthi ufuna ukuyaphi, ukuyophila kuphi, kanjani uma uwumuntu. Kunempilo e-right, kunempilo engekho right. Ongapha esikhathini esiningi uvame ukubona ongale engekho right, nongale abona ongapha eyisithutha or engekho right. Musani ukusolana, fokhasa entweni okuyo. Yes. Wow.